Sivumelana namasilo Chandi Madikana Service ethatha sanibonani bantu bakwaZulu Natal kwaze kwamnandi ke namhlanje sifika neindaba ezimnandi ayibonela ke nani njengoba ubona ubuxhakaxhaka nami ngifaka ama mask ingoba sila eAlbert Luthuli esibhedlela esikhulukazi la kwaZulu Natal sinodade wethu la owele abazosixoxela ukuthi ke ithini indaba yabo njengoba bela eAlbert Luthuli kodwa ngaphambi kwaniqale nabo udaba olukhulu kakhulu siyazi ukuthi sihlale sikhulumisa isifo sezinso sike sasikhulumisa kakhulu ngeviki amavikini adlule isifo sezinso kodwa ke namhlanje ke ngibabiza mina ngochwepheshe ngoba basazi kangcono lesifo sezinso bazositshela bonke endleleni yabo yokudila nalesifo sezinso yini nani abambe babhekana nayo kodwa ngicela niqale ni introduce dadewethu ngiyazi ukuthi khona phakathi kwenu oyisiguli sangempela noyisiguli sokudlala ngisho kanjalo absolutely cha qala ni introduce nobani bakabani nisuka kuphi ngiqale ngawe dadewethu igama lami nguzandile kaHlangase ngisuka kaEl kaMashu ngiyuwele likazanele mina ngimjomdonethela ngenzo njoba inenkinga yezinto shuthe noyisiguli sokudlala dadewethu zisho asiqali kodwa kuba nawe wena kadwa ufike lokhu sitshela ngezinto sitshela ngezinto kodwa namhlanje sixoxeni indaba nawe awusitshele ukuthi ubani osuka kuphi igama lami nguzanele mina ngwakantuli iwele lami leli ngihamba nalo lade lingidonethela ngenzo manje akanengithathe through ngiyazi wena wakwafika wasixoxela ngesifo sezinso kafushane nje mangakusithathe siyini isifo sezinso ngokwazi kwakho isifo sezinso ngokwazi kwami kuthiwa kidney failure kahle kahle ilapho into uma ingasasebenzi khona ingasafunction ungasakwazi ukuchama into eningi nje ziyangokulimala emzimbeni ayisakwazi ukuklina igazi lakho emzimbeni asakwazi ukukhipha udoti so udoti ungasakwazi ukuphuma sekuphoqa ukuthi ugcine usungena kwe dialysis noma wenza i10 cough ke i dialysis owenza ekhaya kuhlukene kabili mhlawumbe ngokudokotela besixoxa naye ngamaviki adlule wakwasitshela thina ama stages mawukhulekile ungasitshela nonke ubusukusiphi istage mina bese ku stage 4 u4 stage sokugcina wathi ku4 kusuke sekungasadlalwa ke ngase ku stage 4 mina kusuke sekwenzakalani lapho ba ngiyazi wena ukhuluma into obuyizwa yenzeka kuwena ngaphakathi mase siku stage 4 yini esuke siyenzeka emzimbeni lapho into esemzimbeni uluzi weight akusadleki ngendlela kuphelelwa amandla kuba ne short of breath isikhathi esiningi nje umzimba uba weak ngalendlela uyavithika akusaqhameki kwabanye sometimes umchama usaphuma kuba nzima nje ukuchama ne-constipated iba khona futhi nayo yebo bese lokho uma kwenzeka kudala ukugcina usuvuvukala umzimba wonke manje ke wena ngiyakhumbula sixoxeqane umuntu osuhamba ne-dialysis mangaphosisi exactly njengamanje ke leyo journey leyo ibe isikhathi esingakanani yaba iminyaka emingaka ukusuka ngihambe si-2020 until now ngihamba kwesihlanu exactly ngezi-dialysis nje lo ngincenga nje ngincenga obuyenza kangaki ngeviki yenziwa kanjani ukuhlebene nje osekhaya kahle kahle into ebengiyenza kabili ngeviki ngisuke ngiyongena emshinini ngoba bengenza i-dialysis leyo yokuyemshinini hayi le yasekhaya beyoklina igazi bakakhiphe wonke amanzi asemzimbeni nalawo mangichama ngoba bengichama mina kancane kodwa nala asalayo bawakhiphe ngikwazi ukuthi noma kuthiwa ngabe ngizizwa nokucinana okuncane kuyangokwehla isebenza lapha i-dialysis ukusiza ukuthi ikhiphe konke udoti engasakwazi ukuyisebenzisa ungasakwazi izinto ukuthi uyikhiphe ukuyiklina ngoba udokotela usibekile esithombeni wathi izinto lezi ziyabalansisa konke kusebese iklina igazi iphinde ninike nama-vitamin athile ukuthi likwazi ukuthi liqhubeka likuphilise igazi manje ke mawungasithatha usibekeke manje kule journey le yakho ne-dialysis kufika nini-ke la sekuthiwa sesibona manje ngathi ke uzodinga ukuthola ozokudonatela angithi the more uhamba wenza i-dialysis kuba nesikhathi sokuthi i-catheter yakho losuke ifakile angithi iyavula wenza i-dialysis kube isikhathi sokuthola uthola i-infection kwesinye isikhathi kwesinye isikhathi bene-blockage yegazi thola abasakwazi ukudialyze fanele kuzubuye esibhedlela bayokucheck odokotela bathola ukuthi bayisuse kuleyo ndawo ukuthi isusu bafuna esinye isport emzimbeni so kuyifaka ukuthi ukwazi ukuqhubeka udialyze wathola wathi mayithola ukuthi udokotela uphile wathola ukuthi emzimbeni wama iseke sports so kuzokwazi ukuthi kufakwe
enye indawo ilokhuzana i-catheter wathi into engiyiprefer mina njengamanje ngoba ama-organs akho wonke asemzimbeni asa-right asa-fine abe nakho ukulimala okutheni shuthi uma ngase uthola idona usangaphila isikhathi eside wathi ngase ngiyamchaza ukuthi ayi nginayo usisi wami mina kodwa ngenxa ukuthi uwumuntu engimazi ukuthi strong umuntu ongakaze azagule mina vese ngazala ngumuntu oweak isikhathi esiningi ngiyasaba wawuleliwele elincikile elincikizela vese sidalo nje ngakile hlobo yewele njalo yena nje umuntu ostrong vese kodwa wathi yena anganikelela kodwa ke angazi noma angakwazi ukuvuma yini wathi hayi awukumzami ngoba sina asinankinga sina singawenza ama test 100% senze sho ukuthi akanakho ukugula akaguli kusho uDr Phile ngathi hayi ngizozama ukukhuluma naye ekhaya kodwa nginakho kusaba wathi hayi just take a chance awubakithi mana ke sibindi ke manje usubheke kuyeke manje uyomtshela wena ngifuna lapha ukusika amathumbu lapha afakwe lapha kimi kusika nenhliziyo ifakwe lapha kimi wena dadewethu awukusitshale usiqale ke usitshela ukuthi yena esefika kuwena wazizwa kanjani kwenzakalani mayefika nje kwena ethi dadewethu nginenkinga lapha engathi kuzomela bekusipule nawe lapha fakwe lapha kimi wazizwa kanjani ngaleso sikhathi uyabona nje futhi ngingakaphendula lo mbuzo ngicela ukuhlehla kancane yes from the moment eqala le journey ye kidney failure iqala nje samompala nama class anjola ekhaya ngayiqala naye from the beginning until to the end so that day sekufika lesimo sokuthi because ngatshela umama umsebenzini wathi uma mina ekunendaba zandile la ngasimnyani indaba uma usekhona ekhona baba yes wathi uma kunendaba la mfumshana uzanene kuthiwe esibhedlela manje ayifane ngazama ukuthola idoni lapho into engamsizi wathi kodwa hayi manje yasaba ukuthi hayi mina nginankinga ayina problems afuthi uqama ngangizayenza wena unesibindi wena anginankinga ngathi nje khuleka anginankinga ngizokulela isho nje usabe sekhona and yakusiza lento ukuthi nawe ube kuyijeni yokuhamba naye because I know what she went through ngazi kahle I was there all the way until manje nakho ke manje kusiyafika kuphile uthi hayi ke sesibheke embedeni ke manje ke siyoqobana ke manje siyoqoba uthini uvalo kuthini kunina asiqale ngawo to tell you the truth manje iqiniso ngisho emsebenzini ngisho abantu engibajwayele angizange zinovalo ngayitshela into eyodwa ukuthi yonke into inesikhathi sayo shuthi manje sekuyisikhathi ukuthi kufeleke manje ukuthi aphume lamapipe naye asinda angizazi ngokusaba nje angazi afuna uqamba mangasabi kumnandi ukuba newe ukuthi nje ngingakufela ngoba nginesho ukuthi kuba kwabo boyfriend ayiyokha phansi baleke kushiye kanje ngisho ubaba ngenzami nje naye he was very supportive awubaki umndeni wethu wonke ukhona nobaba wengane wavuma ukuthi ngihambe baba wengane siyabonga yazi baba wengane kufanele akefaka umoya nakwabanye abesilisa so nje konke lokho nomndeni nezingane zethu phela ingane zethu sancane especially zakhe sancane so nje angikubona ngakuyinkinga mina mfundo uqamanga ngangithi nje hayi sekuyisikhathi wena ke dadewethu nakho sekufuneka uyomtshela ke manje sipendi ke unokho endlini qoqoqo ngicela into lapho awusithathe through kwenzakalani ngoba ngisho nje ukuthi ngavuye senginovala nganginokusaba nje ukuthi yabo mhlawumbe nje uzobe segula ngathi umuntu ongaguli ngakho ngatshela uma ngathi mina ayi udokotela uthe wathi ngizo nginovala kodwa ke usungamtshela wena kwamanje ayi kulikhulu ukuthi ngimtshele into yoba ngisaba ukuthi mhlawumbe ney'ngane zakhe zoba nalokho ukuthi mhlawumbe sengizomgulisa ngoba ziyamazi ukuthi umuntu ostrong manje-ke naloku usuku selifikile-ke manje lokuhlinza bekulesingaki 13 kwangolesibili lelo sisuka kulona yebo nimqemane nje ninje yebo hayibo kanti nami ngicela bekhiphitha ngikhipitha lapho ngeke manini injenje baniphila nje nihleka manje yebo nje mhlawumbe kulalo 4 months mhlawumbe kule senifikile ke lapha yini eyenzeka niyibona kwenzakalani mina sithole lethu ngibona ngalutho ngangena nje ngaxoxa nodokotela wagcina kubala kuthiwa 1 2 3 lesixoxa naye umbuzo uza kanjani actually trying to distract kahle because after that small competition hayi qimo nawe ngokunjalo yebo ngagcina ngixoxa nje nje ngixoxise ebike ethi engikhombisa ubani lo bonke abantu engixoxise engikhipha busy emva kwalokho nje angibonanga lutho mawuthi uyavuka wena usuzuzwa ayibo sekunomshini omusha manje ngivuka nje sengisewodini hawo ufike nini la yebo mase ngizizwe ukuthi hayi khona okwenzekile la ngezwakala umzimba khona into yenzekile la yebo but njengamanje ke angiyazi phela lento mina ukuthi imi kanjani ngiyaqanda amapipe athila yafakwa lapha nabewathunge uyawenza kodwa uthi aseyakhahlela manje hayi kancane musa wena
yashesha kabi ukhahlele. Ugijima ethola. Awungizwela ukuthi uyogqama futhi masifika la. Yebo. Usuloko uyitika ngale nto kade ayigcina. Hayi ngabokudlala. Futhi Iyakhika hayi kancane. Hayibo. Iyakhika nje. Manje kuthathe isikhathi esingakanani ngoba sengithuswa mina nazi insuku nje manje bekwi kanti ngolesibili. Kuthatha izinsuku ezingakanani ukuthi uzizwe ukuthi cha lento isixhumekile siyasebenza. Uyazi mase ngitshele mina uDr Phile wangitshela ukuthi kwenzeka isimanga ngaza sibone yena. What the moment befaka benza yonke into akaze kube nenkinga ya connecta nje. As engathi ama organs ezoba u2 ayamesha. Yebo vele phela ayamesha ngithi namawele. Yes kodwa uthi into akaze ayibona. Ukuthi ngoba faka bekhona amaphilisi engiwaphuza ukuthi ngiyikhikhe ukuthi ijwayele kodwa angiwaphuzanga. Yavela nje kodwa ngoba nifana ngisho nihleka kwafanele. Yazi ke kufuneka nawe umnikiso ke ndo. Umnike nje isokuthi gaxa lapha kuvele kubhala. Bathi ke umlayezo ongawudlulisela kumuntu ohamba lendlela oyihambile njengamanje ungathini. Hayi engakusho nje mina kubantu ukuthi afanele kwazi umndeni. Yabona umndeni ave kubalekile ukusupporta umuntu ophethwe izinto. Futhi ejourney ayihambayo kuhle ukumsupporta ukuze nibone ukuthi impilo lempilo ayihambayo injani. Ekugcineni nizokwazi ukuthi nimsize. Ukusiza umuntu akukona ukuthi nawe usuzogula. Phela ukulandela imiyalelo yodokotela. Odokotela benza sure abalenzi iphutha benza sure ukuthi bamchecka 100% umuntu. Abafuni kube nento encane ezoba iphutha. Kubaleke ukuthi umuntu akhe nje umsize umnike i-second chance empilweni. Awubakithi dadewethu ngiyazi izinto kuthiwa ziba u2 wena nje usugudla ngeyodwa manje ungathini umlayezo kulaba abafisayo nabo ukusizwa uzizwa kanjani manje kuyezwakala nje khona okungasekho in umlayezo wakho ongawudlulisa kule office udonate nje ngenzo. Hayi mina manje ngakusho ngizobandla kubantu ukuthi kubalekile ukuthi umuntu afunde ngundaba yezinto. You must get educated about it first because ekugcineni iyona into ehluphayo ukuthi singabe nolwazi lezi ezizakalayo thina abantu abamnyama special ukuthi umuntu awuzongithola umuntu sengizofa noma sengizoba scrap noma sengizocheka kufanele bafunde bazi. Yabona noma odokotela bala ekhaya bangichazelele bangifundise from A to Z bangichazela yonke into ukuthi ama lokho ama lokho good intentions nama disadvantages akhona uma u2 ngase ngidecide mina because at the end egcineni ama advantages empumelelo abe makhulu ngama disadvantages. So ila ngiqala khona bese uyahlanganisa ke because you are a human nawe and umuntu lo ufuna ukumsiza umuntu owakini osondelene nawe. Noma it's a human being naye ephilayo enabantu abadingayo. Izinto ofanele ukuyicabanga zonke before you go into this decision. Uyazi mina nje sengine sure ukuthi makuthiwa khona ngempela izulu ukhona oyolungena izulu uwo zongena izulu manje ngifuna ukuthatha inamba yakho ukuze ngifonele wena mabe ngivimbela lapha uthi hayi wozophutsha ngapha ungene mfowethu. Cha umlayezo ningadlulisela esibhedlela mhlambe ke ukubonga nje i-team yonke benisebenza nayo ngiyazi ukuthi ke nani kuningi endlule khona kodwa umlayezo nje ningawudlulisa njengamanje alibeke ithuba. Hayi engaqala nje ngiqala nje kodokotela base theater kwi-team yonke nje yase theater ebiyenza lo msebenzi ngithi ngivamisa ukubonga bonke nabasizi bakhona bonke ngokunjalo bese ngiza konesi bale wodi ICU1 basi khuthaze kakhulu yize singakayiqali ijourney ukuthi singene kwi operation isahlele wodi nje bese encourage besitshela ukuthi kuzolunga yonke into nemkhuleko yabo bandla bekhuleka imihla namalanga. Omunye bathi ngiyagcina manje ngeofini ngizonibona ngosuku lokuthi kodwa ngizonikhulekela yibo ngisekhaya ukuthi ioperation enihambe kahle. Ngisho ama cleaner ala ekhaya ngifuna ukuqamba mangapho kwawona be supportive angikhuluma base kitchen kwabona befika besolkhama nje kube mnandi yonke yabo nje i-team yala endlini yonke. Ngoba sengize ngakuthola ke ngiyafisa ukuthi ukungitshelele laba abaphila nezinto ngoba wawungitshela eqenti nazi inhlobo zokudla kufanele kuyigade nakho ukudla okuthile kufanele ukugade. Ngiyacela usale usubapha umphako ukuthi bafethu ukuze indlela le ihambeke gwema lokho ngangizoqala into noshaya utshwala kakhulu yabona. Yeah. Bajet bagweme yini kufanele beyiyeke yini kufanele bengayenzi awusabe usubapha ekhaya. Uyabona nje akubaleke kakhulu enhlehlela esitshelwa yona nje mawuphethwe izinto iPice phuma ePicini phuma nje ePicini uphuma iorange yalidingakala ubanana udingakala ireason kabanana ubanana uvala umchamo
uvala umchamo. Uyazi ngeke ngizwa kuchameki mangidla ubhanana. Yabo Kuvele kungachameki. angithi umuntu mayithatha i-long distance nje ihamba mhlawumbe ehamba uvela adla ubhanana ngoba bayithi ngalokho ihamba echama indlela yonke. Thikisa sengizovela ngishaye wona ukuze kungachameki. Awukho nje right kubhanana. Nokudla kunamafutha amaningi ke akudingakali ke. Namasi futhi mawunenkinga ezenza uwahle. Hawu amasi kodwa Noma milkshake konke lokhu noma KFC yasikudla. Phela iKFC ne-too much spice. Nje ufuna kuyigadi into eyidla udle izinto ezihealthy. Into healthy ngokwazi kwakho yini? Nje ngokwazi kwami mina fanele mawusuke emajusini apple juice. Okay. Ibalekile nayo ungayiphuza ngoba inankinga. Amanzi ke futhi siphuza kancane ke. Inkinga masuneziswa amanzi ke awahobhozi ke. Nanini sesingaba uthwasa hobhoza amanzi nini ngapha kwese kuthiwa yeshaka. Hayi cha shaka kancane nje uthi nje into encane nje awuphuza into engaphezulu ka500 ml mawuphuzwa izinto. Include ukudla. Nakho ukudla. Ngoba ukudla phela nakho kunamanzi, kwakhiwe ngamanzi. Kubaleke lakho ukuthi nje ugade ukudla kwakho nje. Yonke into yakho nje futhi boiling number 1. Ukudla kuboile nje. Boiling ukudla. Boile nje ukudla ungayikhozi umthoso kakhulu. Yabo ama junk food kufanele kuhlehle kancane. Uphume nje eceleni lapho. Ngiyathemba ke ekhaya nizwele bafowethu ukuthi ke indlela ehambekayo nangu udadewethu onesibindi ngapho the khiphani game nangu ngapha naye now usuna 1 manje nishanga 1-1 yes phana khona extra mo ngemuva phela vese sa samnikile ayishayele ngebuyithi ukukhipha kancane uyabona hayi ngalo ngasebenzi absolutely no asivalelise ke emakhaya sibonga kakhulu ngethuba nisiphe lona sithembe ukuthi ke selokhu sinibheka nje lapha kwamasho sizonicheck ukuthi ke kusahamba kahle sokulanda futhi wena usufana nodokotela izinto wena esifuna lokhu sifundisa ngazo thina esihamba le journey yokuthathwa izinto siyabonga bonga thina